Amakhulu abalandeli beqembu iMK eGauteng bebemasha belibangise emahhovisi kaKhomishana wamaphoyisa eGauteng. Laba balandeli bathi bafuna ukuthi uKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal enyuselwe esikhundleni esiphezulu bese kuboshwa noNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. As MK, we are aware that everyone else is entangled in the GNU one way or the other. And if there's anyone who is going to fight for people of South Africa, other than General Mkhwanazi, it's ourselves. Bathumele uhlu lwezikhalo kuKhomishana wamaphoyisa eGauteng. Our march is punctuated by the demand for the arrest of Minister Senzo Mchunu. He has broken the law of the country. Kusenjalo bekubanjwe imashi efanayo futhi naseThekwini. Abalandeli beqembu iMK bathi abasethembi isinyathelo sikaMengameli sokusungula ikhomishana ezophenya ngezinsolo ezavezwa uMkhwanazi ngoMchunu. We saw many commissions in this country, and those commissions, all the recommendations of those commissions, they are not implemented. We saw the loss of taxpayers' money through this commission. Leli qembu linqumele uGwayikatiki uhulumeni. Abamthinte uLieutenant General Mkhwanazi so that they will see us ukuthi who we are and sakhiwe ngani ngoba mina ngiyasakhiwe ngetshe elaphekwa lavutha laphuma lisayitshe so azilime zetsheni. Kusasa kunenye futhi imashi ehlelwe inhlangano ezimele yokweseka uMkhwanazi nezobe iseThekwini. Asineme nakancane ngezinsolo ezibekwe ubaba uMkhwanazi nezinqumo ezithathwe umnyango kahulumeni. Silindele ukuthi umuntu mayesolelwa ubugebengu, esolela ukweba, esolela ukuhlanganyela nezigebengu, lo muntu loyo naye athathwe njengomunye wezigebengu. uMkhwanazi ubengakaze akhulume lutho selokhu adalula izinsolo ngoNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu okumanje uhlatshiswe ikhefu nguMengameli uCyril Ramaphosa.